verse 2. Then ivuyela eka Genesis chapter 45. Okay, before yaga 45, I in chapter 41. That verse 50 up to 52. Verse 50, 51, 52, say Panaga chapter 40, 45. Luangay kumangay fundela quickly. uNkulunkulu esekhulumile endulo okhokho nabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi ekugcineni kwale mihla ukhulumile kithina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. In various times, God who at various time in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son, whom he has appointed heir of all things, through whom also has made the worlds. Chapter 41, verse 50, Genesis up to 52. Loko malembe ya Janza mangasifika Asnati n'wana Potifera muprista wa muti wa Ono uvelekiwile Yosefa evana vambirhi va vafana. Kutani Yosefa acha n'wana lowa mativula evito ra Manase hikuva aku Xikwembu xi endlile leswaku ndzi rivala maxangu ya mina hinkwawo, ndzi nga ha tsundzuki ni le kaya. Kutani Yosefa acha n'wana wa yena wa vumbirhi evito ra Efrayimi hikuva aku Xikwembu xi ndzi nyikile vana etikweni leri ndzi xanisekeke eka rona. Chapter 45, ayihlayeni verse 3, imaka verse 5. Kutani Yosefa akunga vamakwavo, hi mina Yosefa, xana tatana wa ha ri kona xana? Kambe vamakwavo va tsandzeka ku n'wi hlamula hikuva a va tshukile ngopfu loko va tikuma va ri emahlweni ka Yosefa. Kambe Yosefa aku, ndzi kombela leswaku mi tshinela haleni kusuhi na mina. Hi loko va tshinela, kutani Yosefa aku, hi mina makwenu Yosefa, loyi mi n'wi xaviseke etikweni ra Egipta. Mi nga vileli, naswona mi nga tiveki nandzu hi mhaka ya leswi mi ndzi xaviseke haleni. I Xikwembu lexi ndzi rhangiseke mahlweni ka n'wina, ndzi ta haleni leswaku ndzi ta ponisa vanhu. Asithandaze baba, izwi lakho usise ukufundwa kwalo lisebenzise kulomzuzwana ukusakha ekholweni nokusiyana ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. La bazalwane ngoku summarize iBhayibheli encwadini kaHebrews chapter 1 la esifunde khona lisifundisa ukuthi uNkulunkulu ngezikhathi ezihlukahlukene esikhathini esendlule ngobaba bethu nangaba prophet uNkulunkulu khulume ngobaba bethu, okhulume ngobaba bethu ngaba prophet nangeindlela ezahlukahlukeneyo. Kodwa ezinsukwini zokugcina, in the last days, he has spoken to us by his Son. Ambeka izibulo lazo zonke izinto adala ngaye izwe. Ezinsukwini zokugcina ubeke uKristu Jesu
khuluma ngoJesu. In the olden times kobaba bethu ukhulume ngezindlela ezihlukahlukeneyo. Wakhuluma kibo nangabaprofeti, kodwa izinsukwini zokuqina ukhuluma kithi ngendodana yakhe enguJesu. Uma benisikhathi esiningi bengathi uJesu noma uNkulunkulu uyakhuluma ngoJesu. Xikwembu xa vulavula emasikweni yamagumu iYesu. Ukuphuthuma nje, I will just quote. iBhayibheli isifundisa ukuthi uJesu uma efa esiphambanweni ebethelwa, ngoba sikule nkonzo yokukhumbula, onamazwi uJesu awakhuluma angakanikezeli umphefumulo wakhe before he gave up the ghost, or he handed his life ezandleni zikaNkulunkulu. Unamazwi ayi-7 asikhombisa abalulekile. Mawufunda Luke chapter 23 verse 34, uJesu izwi lokuqala likhuluma esesiphambanweni wathi, Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Mawufunda Luke 23 verse 43. Ningakhohlwa bazalwane our intro. Ezinsukwini zokuqina uNkulunkulu ukhuluma ngoJesu. Yesu wavulavula. Xikwembu vulavula iYesu. 23 verse 43. Esesiphambanweni lithi iBhayibheli wayebethelwe nezigebengu ezimbili. Esinye saba nento yokuthi simhlokoloze, sathi awukuzisindise phela, angithi ungumsindisi. Bese one prisoner on the other side wathi, ndoda awuboni na ukuthi uyazi mina nawe silanqezo nozethu, kodwa lo akenzanga lutho. Now lithi iBhayibheli wavele wathi, Jesu awungikhumbule mina embusweni wakho mawufika. uJesu wathi ngiqinisile, I tell you the truth, izoba nawe namhlanje eparadise lika Baba. Emariti avumbiri yalawo, I tell you the truth, I will be with you today paradise. Izwi lesithathu Jesu alikhuluma, John 19 verse 26 to 27. uJesu ubona uJohane, ubona uMary phansi lapha, yena usesiphambanweni esebhlungwini. uJesu uthi, mfazi, behold nayi indodana yakho. Bese athi uJohane athi, ndodana, behold your mother. Usebhlungwini uyabethelwa, kodwa emazwini awakhulumayo wakhetha amazwi okwakha, amazwi okuba concerned about ifamily, okuba concerned ngokuthi abantu uma sebefikile evangelini abazazi indawo zabo, baza ama position wethu ukuthi ungubaba, ungumama, ungumntwana. Mawufunda Matthew 27 verse 46, lithi iBhayibheli wamemeza wathi, Eloi, Eloi, my God, why have you forsaken me? uJesu khuluma ekhulunyiswa ubuhlungu ayephezu kwabo, izono ayezithwele. Yesu arwale swidyoho swa misava hinkwayo. Remember, izono ziyamhlukanisa umuntu noNkulunkulu. ENkulunkulu Jesu
wezwa into angakaze ayizwe esesemhlabeni yokuthi ahlukane noNkulunkulu. Uthi, Father, Father, why have you forsaken me? Number 5, Ritora 5 le riesa ka re bulabula. Lo hla John 19 verse 28. Lithi wafikelwa isikhathi uJesu. Bekezeleleni bazalwane. Wafikelwa isikhathi la khona umzimba ukhathala khona. Emzimba uthwe kubaba athwe tora. Abaningi uma bechaza leli lizwi bayalimisinterpreta. Bathu Jesu wayenqanelwe wayewomele imiphefemulo. No. Wayengomelanga umphefumulo uJesu lokaku nditwatora. Kodwa bekuwukuqwalisa imibhalo yokuthi uJesu wayengumuntu. Ngoba bekangeke akwazi ukuba sindisa abantu angaqhukanga inyama yabantu. So uma ethi I am thirsty ezama ukuveza ukuthi ngiya understanda into ondlula kuyo. Sayibonani bazalwane? Lo Jesu esesiphambanweni wayiveza leyo nto ukuthi le pain ondlula kuyo mdaka baba naye uyayi understand engakho wathi I'm thirsty. Wes lithi Bible abamnika amanzi bamnikeza ivinegar ngesponge. Number 6 beketeleleni lokuhlaya verse 30 ka John 19 wakhuluma amazwi we6 wathi it is finished. It is finished. Leli gama elithi it is finished likhulunywa abantu abazi ama projects ukwenza izinto bakhe izinto. Into yokuthi it is finished ifana ne signature. Ikokerekeni bazalwane. Yeah. Ifana ne signature uma kwakhiwa imoto noma kwakhiwa furniture abaqali ngokubeka istembi kodwa owakhayo wakha akhe bese qineni naseka satisfied ngaloko akwakhile ngokweplan lakhe bese afake istembu. Then leso stembu sisho ukuthi it is finished, okusho ukuthi beyond lokho engikwenzile akusekho okunye okungenza lokho engikwe. So uJesu naye esesiphambanweni izwi le6 alikhuluma wathi it is finished. Komela yavula ngikweni ku it is finished. Enkomela bazalwane kerekele iduma ndari nankani ayenge it is finished. uJesu wayezama ukuthini ngale example engiyinikezile wayezama noma uNkulunkulu wayethi kubantu abazomamukela uJesu nomsebenzi uJesu awenza esiphambanweni umsebenzi complete. In other words mawufike evangelini awufika ngentweni ezoqalwa uwe kodwa ufika entweni ene alpha ibe no omega. uNkulunkulu uyifaka istemple. uNkulunkulu uyifaka istemple. Now izwi lika number 7 uJesu alikhuluma Luke chapter number 23 verse 46. Father, unto your hand I commit my spirit. Baba, emavokweni ya wena ndinikela. Abazala lokukhuluma kukaJesu umbhali wencwadi esivulile uzamile ukusitshela ukuthi eyikhathini ezendlule uNkulunkulu ebekhuluma ngezinto akhulume nangabaprofeti kodwa uthi ezinsukwini zokugcina ubeke Jesu ukhuluma ngaJesu. In other words lezi zinto eziyi7 engizibheke phambi kwethu ziyintshumayelo ngokwazo intshumayelo yevangeli. Uthi Jesu baba eseqede konke
yakhe sanibonani bazalwane esebona ukuthi manje into engazela yona emhlabeni iphelele uthi baba ngiyanikela ezandleni zakho umphefumulo wami. Haleluya. Ngoba ivangeli lethu akusinto yemisebenzi okwakho ukuzinikela. Uzinikela. Haleluya. Ingaku ikwabla bangakho under the sound of my voice ya celebrate esikulerwa. Ingaku mana angaba nayona that encouragement. Yakuri ngaba niniketele butomtamina kashilo shingwana mara namunha. I commit my life into the hands of the Lord. Loku nikete vanhu vafamba va mosha vutomi bya wena. Na wena ukukwathi hlayisela uri Yesu ozigcinelayo uyalahlekelwa kodwa onikela ngokuphila kwakhe kuNkulunkulu unamandla ukuyigcina impilo. Hayi bazalwa ngizibonile izandla zabantu sanibonani, ngizibonile izandla zesitha kodwa isandla sikaJehova isona esikwazi ukubamba impilo kamama. Isandla sikaJehova isona esikwazi ukubamba impilo kababa. Isandla sikaJehova isona esikwazi ukubamba impilo yentombazane. Isandla sikaJehova. Isandla sikaJehova. I commit my life, my spirit into your hands. Abazalwane bami, uNkulunkulu ubeke emphasis. I want to make an emphasis. Sembala kulamazwi lokukhuluma kaJesu. Ziningi izinto bengazikhuluma noma ngizithathe zonke. But ngenze ngabonga ukuthi manje ngidlule kuzo ziyi7 bese ngiye la moya lo ingcwele akukhuluma noma angisa khona bese siyavala. Izwi lokuqala lele lithi baba baqolele abakwazi abakwenzayo. Bazalwane ingaba ilahlekeriwile Yesu Kriste ate emsaveni atafela swa hina swijoho a tlhela a hi rivalela swa hina swijoho mara hina hi ya hluleka ekuya hi ya rivalela. Sanibonani bazalwane, into engihluphayo la sifunde khona sizovala ku chapter 45 but u chapter 41 uJosefa sewudayisiwe, uJosefa sewujikelwe bafowabo. Sanibonani bazalwane, udayisiwe wajikelwa bafowabo, wathengwa bazalwane, wathengiswa wathengwa. Angazi ukuthi sake sathengwa yini isitori sakho abake bakhuluma ngaso. Sanibonani bangcwele, wathengiswa wathengwa esezweni athengwe kulo. Lithi iBhayibheli uJosefa waphinde futhi wavalelwa. Haleluya. Evalelwa nje ningakhohlwa ukuthi uJosefa kunephupho abanalo ilona elenza bamdayisa, ilona elenza bamzonda. Usejele nje indaba yakhe yatraceka ukuba ngapha nephupho. Ndileka mgodi lo ngaleka wonke men venenoro. Ndibetreyiwe indlela lewa ikundi venenoro. Ndilahliwe, I'm rejected like this. Ingoba kunephupho ekhapha nalo. Joseph usejele. Lithi iBhayibheli inkosi kanti naye izoba nephupho. Haleluya.
fast forward. uJosepha uyalethwa ke phambi kwenkosi, ukhazi iphupho inkosi ebenalo, ngoba into kaJosepha nababakhe, into kaJosepha isembonweni, isephuphweni abanalo. Ngicela ukutshela ukuthi nale pain ondlulana uma uthubheka kahle, it's because of the vision onayo. Inoro lokunganawona lokuyenhlaka abantu bakubetreya, inoro lokunganawona lokuyenhlaka ungaranzeki. Phupho abanye bayakumisunderstand, bathi uyaliphakamisa, kanti lalela, umuntu onephupho akaziphakamisi, kodwa iphupho liyamphakamisa. Yazi ngifuna uvala nento engizwayo la, abanye abantu abayi-understand into abangakufuneli yona, ngoba ngokwabo bayakuthanda, kodwa kunephupho elikwenza ukuthi bakurejecte ukuze uzofika la uJehova ekufuna khona. Ngiyamemezela, ngiyaprofetha, noma benga-understand, kodwa ukhalile umsebenzi ngempilo yakho, uzowufeza, uzofika. Ungafikiswa imali, kodwa ufikiswe iphupho, ngoba iphupho linomnikazi walo, uNkulunkulu Alpha u-Omega. Hallelujah. They backbite you now, or they don't like backbiting you. It's because of the great dream, the great vision that is upon your life. Bazangiqoleleni ngiye straight kulama verse engwafundile. Sanibonani bazalwa. uJosepha uyalichaza ke iphupho, kanti ngalo iphupho uzawureceive ipromotion yakhe. Sanibonani, waba in charge, kanti nakadayiswa ebenelutho, kodwa iphupho liyamphakamisa. Ibona Jehova ephakamisa abantwana bakho, ibona Jehova ekuphakamisa lonyaka ungakapheli, ngegama likaJesu. Tshela umakhelwane uthi ngiyaphakama kulonyaka. Hayi manhlakahla makhelwane, ngiyaphakama, isizini yami le. Ay, isizini yami le. Mama, isizini yakho le. Bakhulumile abangakukhuluma, kodwa uJehova umlomo ongathethi amanga uthi isizini yakho le. Isizini yakho. Na into kaJosepha ubheke, into kaJosepha ihluswe yadayiswa, abafowayo bafuna ukuyibulala. Nawe ngithi uhleli phansi, abantu othi igazi lakho ibona ukukhala bona. Haleluya. Bathi makalahlelwe emgodini, kanti bayakhohlwa ukuba iphupho. Haleluya. Noma ungalingwaba, alingwabeshi. Enora bongcwaba loko ushabi bobo, enoro lokusheba iwo we ukumangakuwo weda kasi upromota kwelo kumemezela. Uma ubona uSathane ekhuluma izinto ngawe, vele wazi ukuba it's my season yokuphama, isizini yami yokupromotwa. Athi hingakho yebo ngicula, ngihlabe
bahlushwa ile bandla lingekho kanti uNkulunkulu sekakhona uthi kuyaphakanywa haleluya uJehova makaphakamise makadeka itafula phambi kukaSathane ngegama likaJesu memeza uthi ngegama likaJesu. Yes. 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 Cho. Ulia mahashianda. Bayamthola uJosefa bangamcabangelanga abamdayisa bamthole athi I am in charge. Ngibona bakhuluma nawe laba bathi ngeke uyendawo ngibabona next year bekuthole in charge. Tell amakhelwane kubatanda ikuma niri in charge. Yazi ngihlushwa isikhathi sami nina ayabazalwane ngiyanizwela uNkulunkulu uyakirana. Hey, uNkulunkulu uyamkira umuntu. uNkulunkulu uyamphoshoka umuntu. Akuhlubula ingubo yelihlupheko. Haleluya. uJosefa lithi nakaqeda ukutolika iphupho inkosi yathi mhlubuleni nimlungise ngoba uyaphakama. Ngiyathandaza ngiyaprofetha siyayihlubula ingubo yokugula siyayihlubula ingubo yenkompaya bashatakapa ingubo yokukhala siyayihlubula ingubo yokuzibika siyayihlubula. Siyayihlubula. Josefa lalela laba bebathi bayagqiba ngawe bayomangala bekuthola uphakeme ngoba uJehova uyakwazi ukuyithatha into engelutho ayiphakamise ayibeke ihlale namakhosi. Insel bazokuthola uthi huye more ba bayothi huye more basikuwe. Wathi banelo ukubona thuya abantu banipho. uNkulunkulu makakukile baze babhayize bekuthola ukwakho bakubuze bathi sawubona bhuti ukhona yini ubaba wala ekhaya kanti lalela uJehova uyayithinta into engelutho kudinga kube uwe obabeka phansi sibuye mabhuti uthi hlala phansi bese bahlale phansi bahlale uma behlala bamangale ubaseve njengebhola kanti akuyiyo ibhola wena ophethe bese kuthi ekugcineni tshela umakhelwane uthe ekugcineni yekela le nto yokuzi-introducer nanoma bangaboni bayeke bangaboni imisebenzi izokukhulumela ukuba uJehova ukuphakamisa. Ufuna kuva awubekezelele siva uJosefa sekaphakanyisiwe. Hayi washo maswadi uNkulunkulu sekamnyusile. Hayi manje uma ungapheli lo nyaka uNkulunkulu angakakunyusi. Angakakunyuli. Udima awuphakamishe. Manaba ahawu alibelethi. Santonalo emakholwa. Yizo uJosefa baba. uJosefa esezweni lokuhlupheka.
Ayi, yashada into kaJoseph. Uyoshada bethi phakathi kwenhlupheko uJehova vula iminyango. Lithi iBhayibheli waba nabantwana. Hayi sanibonani bazalwane. Ngoba uNkulunkulu maseke mphakamisa umuntu akaxolisi. Hayi man, loko xikwembu sexipfula axikombeli rivalelo. Axivavutisi valala va wena kuma swi rhandza kumbe mi swi rhandzi. Uyophakama va nga funi, uyophakama bekhuluma nawe. uJehova akuphakamisa. Yamasha lithi bebe baba cela tuwe go breath. What's this one? Sonela no. Ungalele bazalwane. Bamba lezwi lesiprofeti sana. Wathi nakazama uJoseph. Bona lento iphumelela iphakathi kwenhlupheko. Angithi usho njalo umhlabeni wethu umdumise njalo. Nasenhluphekweni ungalindi ukuphume enhluphekweni kodwa phakathi enhluphekweni phakamisa igama likaJehova uthi yebo liphakanyisiwe emhlabeni ezulwini nangaphansi abantu baze babone. Wathi nakazala i-firstborn wathi lo uManase ayabangizwa khomani bazalwane yakho. Wathi uManase wathi uManase kaze ukuthini bazalwane bami. uNkulunkulu ungenze ukuba ngaphumelele enhluphekweni. Number 2 ngakho haleluya ukuthi kukele kwaba nabantu abamdayisayo, ukuthi kukele kwaba nabantu abakhulula ingubeni enzelwa ubaba, kube nabantu abayigazi lami abathengisa ngami. Lithi nakazala lo mntwana wathi igama lakhe ubani na? uManase. Khuluma ubani na? uManase. The Lord has made me to forget. Ngimzwile ohlabelelayo athi sengiyabala Nkosi okuhlongenzele kona, athi impela luyamangaza uthanda onalo ngami. Broshi wathi nakaqeda baba, nakaqeda ukuzala lo othi Inkosi ungenze ngakhohlwa, wazala uEfrayimi. Wathi nakazala uEfrayimi, leli gama elithi Ephraim lichaza ukuthi fruitfulness. Number 2 lichaza ukuthi double, lichaza ukuthi double promotion. Ngiyaprofeta singakaye emakhaya, siyaprofeta singakavali lenkonzo. We are moving from Manasseh to Ephraim. Awumelapha Ephraim. Awutshela khoma makhelwane from Manasseh to Ephraim. Hayi kulabuleki bazalwane lapha. Kuthela from Manasseh to Ephraim. Lalela uJehova uyakuphilisa. Hallelujah. Uyakuthatha. Hallelujah. Akubeke endaweni yathandaza ngegama likaJesu. May you receive your double blessing. Receive your double promotion. Hayibo. Abangakabafithembi bantu lesho kusibulabula. Shaka makhelwane ukuthi double lo. Tell you double lo. Lalela uNkulunkulu uyavula lo mnyango uthi usamanga yasewilo avule nalo, usadakwe yilo avule nalo. Memeza uthi double lo. Hayi man, khoma 3 abantu double blessings. Double my
affliction ngingabangisayeke kabili uJehova uyophakamisa kabili rabakashia bakabaya ngingaba ngilimewe ekulimaleni kwami uJehova uyongiphakamisa. Double my affliction. Omunye uthi mfundisi ngikhule mina ngiyingane yokugula. Ngikhule ngirimwana wamavabyi. Batsari bami bahlupheka emakaya rihanyo ra mina. Maria bashakata. Kodwa uNkulunkulu ophakamisa. uNkulunkulu wenala. uNkulunkulu weabundance. Makangenzi izitha zakho zife. Kodwa mabaphile. Bonke abakudayisayo mabanafi. uNkulunkulu akabagcina abalondoloze kwasho umswati. Abamlondolozi abalondoloze baze bafike bakukhanze. Hey, ngeno siyame iswati namhlanje is too intentional. Hallelujah. Bakukhanze uNkulunkulu akukirile. Ayonike makhelwane i5 man. Abakuthole uNkulunkulu akuphoshokile. Ngiyacela ke nawe umathi uNkulunkulu sekaphakamisile wena uzidemote. Hallelujah. Dale ngihlushwayele ukuthi let's Bible bathi befika ku45 futhi le iqalele ku42 befika bangamboni. Wathi kusonto leyo hayi bafika bamthole seofisini ababoni ukuthi umsesi wabo lo anenizwa. Ababoni ukuthi ubhuti wabo lo olifolo mali la msebenzi abangizwa. Naye Joseph waba nesineke ngiyacela lo nyaka ngicela ube nesineke. Nanoma wazi ukuthi uNkulunkulu uphakamisile ungaziphakamisi. Kuzoba nehawa la sewubakhulula khona. Uthi ungazibulali. Imina Josepha lithi iBhayibheli nakabatshela njalo bathuka. Kunebandla abangatathuwisa indlela le Jehova angatathlakula khaya la wena. Kunebandla abangatahlamala. Azalwane ngomela khoma leswi nga lahlekeleli leswi ndafa. Kambe itemani wakusukula number 2 imani ngaribala. Yeso the first way the guy vula itekini varivalele avashi TV. All right. Josepha ibakhulula aze abaqolela hikuva emzeni ka nhlupheko kunaleswi Xikwembu xi nga swi endle vuton'wini bya yena. Xikwembu xi n'wi tlakuse Gibhita aze a tswala n'wana a ku ngcono ni rivala Jehova ni endle ni rivala. Languta a nga ku nga vi miss call before a ya ka double i rhange a nghena ka forgetting mode. Forgetting mode is forgiving mode. Kunevanhu lava lavaka kufika ka Efrayima mara problem ya vona ile ka Manase. Wa ha ri na swikhomela, wa ri na vanhu lava nga va vulavulisiki mara na profeta namuntlha from Manase to Ephraim. Tela makolwana ku from Manase to Ephraim. Asiphakamisa izandla. Promotion yawe ikhomeke kwala ka Manase. Andiya mutwe kuvava mupfu mara namuntlha Jehova
akuyende ukuforget, akuyende ukuforgive. Komela khongela abazalwane yari nakhaya banamana khongele. You thank God. Look, Father, take me today from Manasseh to